siyavuma isiwelele siwelele siyavuma umakoti ngowethu siyavuma ngowethu ngempela sanibonani endlini sanibona ethendeni ngithunywa ngabakwaNhlabathi bathi amakhosi induna abanomzane bendawo engodini bathi angibatshela ukuthi bamukelekile labaNhlabathi bathi angibabingelele amakhosi bese ngibingelela abafundisi namabandla nabantu bonke abakhona la kwaNhlabathi hayi khululekani la ekhaya kuyakhululeka uyadliwa futhi ngiyabonga asimshayele ntandla please kunema terms and conditions nasibhizi ne nawudla ungangihlafuneli kakhulu usimile ngoba kunakhona ngidina ngasaboni kahle asashaya DJ lapha mkuve DJ man Masinya ngoba kuyashesha isikhathi sambili awu DJ wami soka wena indengoma siyathandaza ke egameni elihle lenkosi enkulu yakithi bamanazarethana nomhlaba sibuthene lapha kulomuzi esibizwe kuwo sisonke sizojabula kanye nabakwaNhlabathi simema wena ukujabula kwethu Nkosi kuphelele kuwe uma kuphelele kuwe Nkosi sicela isibusiso sibe nesibusiso kwabadala nabancane sibe nenjabulo siqale size siyophetha kube injabulo kuphela sicela isandla sakho bomdala nomncane ubabusiseke Nkosi bonke abantu abakhona lapha emshadweni ngegama leNkosi yazizwe nomhlaba shempo ingcwele sinaphakade amen ayisiyabonga mfundisi siyabonga
Uyashupha unemono manje. Uyashupha unemono. Wabujuluka mahala nje. Ucabanga ukuthi nawe asohambe ngale bazokubukeza. Mabencane again Nkosinathi. Again Nkosinathi. Sicela ubuye Nkosinathi ngapha manje ngakela. Uthatha stage. Uma DJ umunike baba pump DJ kama unifuna wewe sana mpia sana munga shasti. Hey. Iso manjana. Nkosinathi. Okay, DJ. Yeah, Andy Bunsen. Meaning, understand. Mama Mavuso. Kuna speaker la Mama Mavuso. De Mama Mavuso. Kanga lumsindo. Where Andy Bunsen? Yes. Baba. This will cause this shit. This will show my brothers. Yeah. Simupila. I'm a DJ. Benzama ukuthi emafika netidudla kubonakala. Mara uthola tidudla ayingathi akukhona ijayiva.
Ngicela labanganga amasukulu. Ngicela labanganga amasukulu. Ngicela labanganga amasukume. Oh. Okay. Somebody labanganga. Ashaya DJ kaQini. Come on, dude, come on. Ngiyashaya lento. Makoti, yabona besicele ngo3. Hayi ngabe ngozoza nawe. But I akusanenza. Sicela Putemba. Asamba DJ. Putemba. Uphuthisa kahle kodwa ke inkinga yakho yinye silevusile mara uphi lomfati phela semshiye sanibonani okay bathi sukuma mkambakubona sanibonani nonke bafowethu niyaphila lo khulumayo umfana wala ekhaya omncane nje kuthiwa ngizokhuluma ngikhulumele bonke abafowethu abafowethu kunezinto abangiphathise zona ngeke ngibuke wena mfowethu ngoba ufuna lamazwi ngabhekise ngayo angazi ukuthi ngizokwenza kanjani kodwa angimele ngapha eceleni maybe dadewethu fikile lo suku ekade ufuna dala thina ke besingabazi lapha bakwamavuzo kodwa uwe ohambe wasixhumanisa nabo sabazi isifiso sethu besisodwa ukuthi lo buhlo sibonisa bona namuhla buqhube nakamavuso bakubone umuhle usirepresente kahle emzini ngiyabonga simthele nkandla inkinga yami icolleague isuke seyibanga umfundisi sengivayishaya kimi anasenhlali yanabandane yayibona lento but asimthele nkandla mani ya mina lapha kulomshado wakho sesingihamba na-Ari waqala uthi manje respect so isikhulumile respect wesibili Ari uthi une-responsibility namuhla uthatha i-responsibility yokuthi ama-families noma anjani uthatha i-responsibility wahlanganise siyevana makoti iphafu iyosala nganyelanga naso yiwo come on DJ buye lapho asimthele nkandla yabona manje manini banihlebela athi into okuhlebela alungise emehlo ne oliphe lihlo mina ukutosukuma la ngiyababa kuyashisa salubuka ke nawe esandleni ngathi akunako salubuka ke nawe ke lethu ungabuki na uthethe awuthatha DJ ubuka nale style lesilanhloko wena bekethelo
Salentula ngabamsini. Sanibonana athendeni. Sijabulile kakhulu. Siyabonga ukuba semshadweni wakho sitha. Nami senifana na auntie. Into ukhuluma njani nje mbuka ikhamera ngasanibhuku sithanda mina ngikhulume nawe. Ngaphandle kokuchitha isikhathi sakho ke ngifuna ukusho ke ukuthi Sithabile, a beautiful woman draws strength. She draws strength from troubles. She smiles during distress and grows stronger with prayer and hope. Ngithi Sithabile, uyasahamba yakamavuso. As a colleague, as a friend, we are everything to us. Ngubonile ngomatana laphana. Unemandla kakhulu. Bakamavuso abajabule balilitele. Bathola umntwana abavusela ekhaya. Ngithi go girl. Go and embrace them all. Now, as from today, we are no longer a girlfriend. Awusasili ubaby wamavuso. Nimanje uyakuwa wonke lo mndeni. Embrace them all. Abantu ukhona phakathi. Nabantu ukhona kakhulu. Amavuso lamuntu. Sanibonani. Siyabonga Nkosi yami ukuthi sibe ngaphakathi kwendaba yapha uNhlabathi. Siyabonga Nkosi yami sibonga umakoti wethu. Esimtholile omuhle Nkosi yami. Nami makoti sesimtholile. Sesimtholile Nkosi yami siyabonga uNkulunkulu wami. uNkulunkulu ngathi angasinika kahle naye. Sikhuleke kahle naye Nkosi yami. Sihlale nahle naye asenze yonke into Nkosi yami. Siyabonga baba. Sanibonani emshadweni. Niyaphilana? Mina ngingiwasemshadweni. Futhi ngisemshadweni. Futhi ngisuka emshadweni. Yebo! Niyaphila? Siyaphila. Siyabonga bakithi isikole. Wena ungowethu. Sikulandile. Mina ngingamavuso ongangazi. Ngiwusidoka sinothuba. Ungongwani. Yebo. Ngabe ngiyasho kodwa into zayishiwe. Bayangithazi manje. Isikhathi. Okay manje. Siyabonga bakithi ukuthi kaNhlabathi basiboleka intombazane enhle kangaka. Washo ukuthi ke nabo bese umuntu omuhle. Sibahle Nkosi yami ngamavuso amangazana. Uyabona nje, lalela. Uyabona nje lo makoti muhle. Uze kubantu abahle. Uzokwenza into enhle. Afica abantu abahle. Abenza into enhle. Angithi ngiyakuthi siyabonga bakithi kaNhlabathi ukuthi size ngabantu abathi singabakamavuso sizokwenza isihlobo esihle. Nisiphe intombazane enhle kangaka. Ungakhuluma uthi la kwasukaphi wayiwaphi wayaphi washata bani asikho lapho namhlanje sithi nentombazane eshaya imakeup yayibona ingathi manje ishulana kuphezwa manje iyahamba namuhla. Sanibonani athendeni. Sanibonani bomavuso hleli. Ngiyabonga lamuhla ngoba umntanami umuntu ngenzabiyeni. Inkinga yakho ngalufulathela abakuboni ufuna ubhekele into esilungu gogo. Inkinga yami ngifuna ukukhuluma ngibhekele emntwaneni wami sokathi umyala kahle. Ngibonga kakhulu bomavuso ngoba lo mntanami ngimthathelana ngibeka la. Ngimamkhulu wakhe mina ngiphinde kube makhelwane kanti makhelwane sakhelene nasesi.
Nithi ke Sithabile. Nithi hamba kahle ngane yami uye kaMavuso. Ufike ngicela ngisakhele igama lelihle. Khona abathathu bakaMavuso naye kwafundziswa kaNhlabathi. Uyathi kumhlungu kabi. Umntwana yokwenza afika nihlipheleleni nebatali ngisebele ngidlula ngakhona. Nithi ke ufike uyibambe ngane yami. Ngoba kunenkinga lamendweni. Uthi ungashada uqhamuke ma problem. Kodwa befuna ukwamela lama problem ngiyabonga kakhulu baba hayi ngane yami. Baba hayi nawe gogo. Siyabonga sicela ukuthi sisalungisela babe Hlabathi NA Hlabathi asemshayele intandla aseda. Asemshaya phela semshadweni la. Awushaya semshadweni la. Nakhuluma speaker sicela ukuthi sisinete 2 7 because nakhuluma nabakushuthako lapha kusavakala. So sicela sibe professional letino nitende kahle kodwa ngathi anisatenda kahle ngalendlela lendanga. So style ke asibese style okay akubonsela usala igama lakho manje bohlele kuphi wabobhayiza semshadweni lana mana kubonsela umshado lento andwakhe mina ngithi kuwe mntanami ngicela nohamba la uNkulunkulu akathale uhambe kahle uyiphathe kahle ke nasendlini kuzo andwakho ngoba no auntie udlulile lonke lokuyo phela nje uyiphathe kahle Hlabathi nguloko uhambe kahle uthi mawufika amafuthi uhloniphe njalo ngokuyo uyiphathe kahle uhambe kahle Hlabathi. Yesu sitile adwanga khuluma ukuthi emgcwabeni kwamnjani lana sikhuluma ngemshado muhle umshado mshayele intandla bo sidocela ke manje mama Nkambule yazi ngicela ukutshela nje maha nawuta ucabanga ngokuthi lo mshado la ngeke uphile uyahlanya Stefan kukhona abantu abetela ngitihloso ezihlukene bakhona bathi sidake sibone bafungile kodwa ngithi mina njengomfundisi omkhulu wena njani pizza Mistress Mama Mavuso uyayazi ukuthi how to solve the conflict angithi we go to manage laba bayadlala laba bathi sidake sibone Osibona ngaye bahambile lesikhathi manje sesingena ke ama-gift sesigcina ama-gift manje buyani ke ama-gift abaphithe ke DJ yabona mase khama umuntu omdala khama umnumzana ekhaya awushaye ke lapho sesiya yabona nasegcinwe hadebe senkinga leyo sengathi ngiyabuka nje sakusajayiva yena sekujayiva lamadola akudala manje asayakhethetela uyayibona lesikhathi samanje ngicela siwe ngana ngiya welcome to Mama Land
Welcome to Mama Land. Ngicela ke ngasitshela ukuthi emakamelo kwentekalani. Ningasitshela ukuthi induku ishaya kanjani. But ngoba kunesizathu saloko. Emshadweni ngangitshela iqiniso. uNkulunkulu uyatakhela umshado ngemuntu. Because ehadebe kukhona Timothy esikolweni. Kuna thishela we life science. Yes, ongabe mne kancane. Kuna thishela we geography. Kuna thishela we history. Kuna thishela we maths. Yeah, kuna thishela we tourism. But kude thishela wasekamelweni. Yagiva mos. Kude thishela wakuphi? Nangambuta sashadweni phela la. Nangambuta ukuthi nina naqalana nafundiswa ngani lesenakwenda. Kude. Ngoba sikuphi? If munye thishela uyinomzimba lokutshela ukuthi manje kufanele enzeni. Ngothishela wakho angithi. Namuhla uyazi ukuthi kufanele ngene ekameleni ngigitaze noma no. Yinomzimba manje abantu sebafuna ukufunda stela sahadeba ngeke. Yey. Uyayiva mosi mama. Yeah. Utakina jana kufundisa le. But nina sasiyale ekamelweni. Asekho lapha. So let's just come manje. Ngicela ukuthi awungitshele. Awusukume mama. Mayi mahle lamashiya yakho yena. Lethi mina sangaba ngibabe lomncane ungangibuka kakhulu. Awutshela imvelo ikufundisana wena. Ngibani wakutshela ukuthi igunye manje? Kude lo wangitshela. Okay. Ubani lo wakutshela ukuthi na ubona lo mfana omncane nakavuka ekseni ahamba lisemcetha ukuthi ngale takhaza sine bese nemanabukela. Bese sobona lo baba esohamba straight lo baba. Yimthaba. Lo baba hamba straight wambona umntwana. Ngomthana. Hawu yebo. Ukhona into lesingeke satifunda emaklasini. But itawufundwa imvelo. Hayi awushayeke lapho ubeke mama welcome to Mama Land. Ungashayela isikamthoni. Come on man. Lapho awushaya mhlophe yade awuside une-announcement ngicela utshele lolo laceleni kwakho ukuthi ududuleleleni lo mlomo kodwa manje awutshele nesibheke ukuthi ududuleleni lo mlomo ududuleleni lo mlomo makoti Mavuso siyamati ukuthi ngusikolo wakho lo but kwanamuhla kusiyo isikolo wakho mina ngimonayo ya makoti uzungiside abanye sebaqudulile umlomo uthi angeke usapheka la khaya sebabekwatele lapha uze ngiyamanje ngiyabatshela ukuthi hayi namuhla sikhuluma nga-RSB relevant uyahamba so yona thulo takhele awushaya inhlobeke ngoba ke bamavuso niyathanda ukukhuluma niyathanda bamavuso ukukhuluma nisivile singise siphuma colleague angeke usasinyathela sicela ukungenela lento okhuluma laba kamavuso usimane futhi uyibuke nalento leya please ubuke nanesilwane lebathi nasiya nedibokho niyamonela man up and down man hayi man fasa man sicela ukukhuluma laba kamavuso Dr. Representative wamavuso lokhetho umndeni as a family bakamavuso uthatha ukukhulumela bakamavuso ngicela umshayele ingoma yabona nje kwenene maso brothers ngisawakhumbula la ithi hayi impilo yami yashada namuhla It's
ngaphansi kwendawo Nkosi yami. Bakamavusa bathathe dilo desilungu manje. Nome bambeni ufundo wakwantabathi. Kantabathi wakwamfuna. Hayi phela ngivelana ke. Ngizobongela umakoti wethu omuhle kumama land. Welcome girl. Kumnandi. Futhi kuhambe kuba kunama-ups and downs. Kodwa-ke uyakwazi ukuthi wenze ama-ups abe makhulu, ama-down akhona abe mancane. Into engizokutshela yona, ngicela ucommunicate nomyeni wakho. Ubusisekile-ke wena ngoba unosisi abaningi. Kodwa kunezinto osisi bakho kungamele bazazi umkhwenyana wakho. Okumele uyikhulume nomkhwenyana wakho. Bakukuthi awuzithandi, hlala naye umtshela ukuthi mndeni wami into enje akuyithandanga. Futhi noma kunento oyithandile umtshele usibala, ungamtsheli izinto ezikuphele. Futhi ezinto uyivalele ngaphakathi. Makwenzeka-ke kube ukuthi kunalani engingaboni kahloli ngenosibani. Akusho ukuthi uyaqudula mntakabhuti ungene ekamereni uvale ikamera uthi asikhulumisani ngoba ungikwadisile. Uyakhuluma nomyeni wakho umtshele ukuthi njengoba ungakwatile mhlawumbe njengoba unesimo kuso wenzeni azi usibani. Noma futhi ukwatile mntakabhuti uyapheka wazi ukuthi umkhwenyana uyadla. Umkhwenyana uyawashelwa. Akusho ukuthi ngoba manje nivile kunezinto ongazenzi wena njengomakoti wakho. Yebo, umthandeke usibani ukhethe wena ngoba afuna ukuthandwa kuwe. Akekho omunye umuntu ozothanda ngale ndlela wena umthanda ngayo. Thanda umyeni wakho mntakabhuti, uthandaze ubuye ekhaya elikholwayo. Ezinye izinto zidinga idolo. Udala uthandaze ubuye uNkulunkulu wakho, umshado wakho ubuye uNkulunkulu ngoba uhleli lapho namhlanje kuyisiphuzile esivela kuNkulunkulu. Yena okubusise ngalo mshado. Noma sebunzima bika kuye mntakabhuti. Siyabonga usikhonzele kahle kwamavuso usakhe ngisabelise. Amen. Yizo lezo manje. Shaya DJ man. Here, yabona ke manje. Nabona ngizwa. Hey. Yeah. Hey. Saba não fé,
Nawuta ucabanga ngokuthi lo mshado la ngeke uphile uyahlanya. Stefan, kukhona abantu abetela ngetinhloso ezihlukene. Bakhona bathi sidake sibone. Bafungile. Kodwa ngithi mina njalo mfundisi omkhulu, wena njani? Pizza. Mistress, Mama Mavuso, we are here to how to solve the conflict. We go to manage. Laba bayadlala laba bathi stoke sibone. Bosibona ngaye bahambile. Lesikhathi manje sesingena ke ma gift. Sesingena ma gift manje. Uyani ke ma gift awaphize ke DJ yabona mase khama umuntu omdala. Khama umnumzana ekhaya. Awushaya ke lapho sesiyama na gift yakho. Angikhulumeli mina. Ngiba uthi ama gift ngishokuthini mhlambe nginga grade 8 eclassini ngithi ngicela umnikelo ke noma tipho biya nale tipho nawuta nelicasi biya nelicasi nokuya nengubo biya nengubo nakuya nemali biya nemali ningathi phafu la bese niyajika nale mali awu nithi makeup kangaka awusaqala ngathi bakholithi ngathi ndoqala ngani Sibuye, ay, kuzumfundisi wami, uyamfundisi wami, buye. Sanibonani bohlabathi, sanibonani kuMavuso. Ngibingelele lapha phezulu mntanami. Ngiyabonga kakhulu. Angigcwalisa okuningi kodwa kuthathu kimi engifuna ukusho ukuthi ngale manje okay ngithunywa ngithanda ukukhanya campaign ngithunywa Steve ngithunywa Impuluzi bathi amlese bamba lokhu kweligazana manje bamthathele lokho plastic ukuthi manje bathi Esther osiyami kusho iTemple lapho bomake nabo babe nabo bonke bathi amlethe lokho njengoba balethe lokho nje ujeke nemaglasi ufuna Mavuso ahlala nasi oros uyifaka la khasa hayi labo Western baqumbisana faka oros Mavuso nasa ajabule nafuna sakhathela hlala phansi bathi wente njani kodwa akaphephela nami nakusasa khoresta nawo lokho nje kusasakhoza asasitana kodwa ngabona khona Nomunye, buye bemakoti.
Okay, lana ngiphethe nayimani mama Vuso. Ibuya baba Debe. Uthi baba Debe nje naye uyazama lokhu ukuthi amane ungete iphafu kusasa. Ukuthi ubukeke kahle le epitative. So ayizoyithatha ke uyowenda njalo. Angibingelele, amen. Sithabile lapha ngithunywa ugogo wakho noNkosi. Uthi ngalo 100 rand wakhe mntanakhe mzukulu. Uma ufika kaMavuso uyiphathe kahle, usiphathele kahle nomndeni wakaMavuso. Amen. Please mama nona lento lena please. Ngeke sinicela sisijulana, ngeke siqule sikhulume. Please, ngeke sinicela. Yes, please. Ngiyabingelela endlini. Ngingumfana omncane ngithunywa ithempeli laseZamani. Izamani ithempeli ithi intombi yakhona ithi ihambe kahle la yakhona. Ngamafuphi nje ngithi Star ngiyabonga mntanami. Ngithi angaze ngikuzwele okubi. Star ngiyazi ukuthi mina bakwaMavuso ngilethela ioriginal. Ioriginal ayizange ithinto umuntu. Yabona uMavuso. Uma ngikumikisane mntanami ngikumikisane ekholo ngoba ngiyazi ukuthi waqala kaMavuso. Ngiyabonga ngicela ukuthi uhambe kahle nami ngiyazichenya ngawe. Ngiyabonga kakhulu. Somathula ke uthi halala. Ukulalela nje ivoice ngani yami kuthathu engikucela kuwe njengoba uphuma la ekhaya uthando ubophe enhlizweni yakho nasengqondweni uthando inhlonipho nokuzithoba ukuzehlisa endodeni uyilalele kahle lithi izwi lala ekhaya ulalele kahle izwi likaJehova ungalaleli nje ungezi ulalele kahle ulenze lalela izwi lomyeni wakho kahle bese uyakugcina lokho akushoyo ungenzi okunye wenze lokho akushoyo mayibonge inkosi ukugcina mntanami ungadlaleli efonini yakhe ifoni nje ungayiphenya phenyi ngoba namhla sijabule kakhulu uyabona abantu baningi kakhulu nezinkomo sidlile la ekhaya kodwa umshado uyomoshwa ngento encuncane iselfoni ngoba ungene ku-cellphone waphenya i-problem and mawuphenya i-problem uzoyithola ufuna wazi ukuthi njengoba sengiyitholile i-problem ngizoyisolva kanjani uzoyisolva kanjani because you have no power umuntu onama-powers indoda yakho umyeni wakho so hlonipha i-cellphone yakhe ungayiphenya phenya umuntu onelungelo lokuphenya phenya i-cellphone yakho nguye mayibonge inkosi yikho lokho ke mntanami okugcina napho uma athi uMavuso ngoba ishayelwa uye lenqola anibabili kule steering i-steering sinaye uma athi uMavuso mntane bantu sesiya kuphi eMpumalanga ungabi nabo why siya eMpumalanga shona eMpumalanga uma athi siya eNtshonalanga ungathi we ma shona eMpumalanga lasho khona izwi lakhe lithi siya eMpumalanga siya enyakatho
shona lapho lasho khona, shona lapho lasho khona. Ungabi nabo waye mntanami, ujabulise umyeni wakho, umdali wakho, ngoba udali uthi dali wami, kodwa yena kasho ukuthi dali kuwe, ngoba udali usho ukuthi wena udelwe uye, ukhishwe inyama yakhe nobambo lwakhe kuye, wena uphuma kuye, udali wakho. Mayibonge Inkosi. Yena uthi sithandwa sami, usho kuwe. Mayibonge Inkosi. Umphathele kahle ingane yabantu, umnike ukudla okumnandi, umuwashele bese uyamgeza emabhavini, umgeze njengengane. Mayibonge Inkosi. Ungakhohlwa ke u14 mntanami, ungakhohlwa u14, uye ku14 uhamba imhlangano, wenze konke okhule ngakho la ekhaya. Siyabonga, hamba uyosenzela igama elihle lakwaNhlabathi. Inkosi ikusise kanjani. Amen. Yebo Nhlabathi. Nakhuluma Inkosi ekhaya nikhulu. Ngizohlawula la kimi. Mama womthanyelo. Nakhuluma Inkosi yasekhaya awukhulu. Mina ngakuvala mina. Yezwa mama. Lesikhathi samanje ke asiqhubekeni ke nemnikelo. Ngibona bashaya tandla labathi cellphone. Khona ngabonile. Thatha mama. Mina ngibingelela u-MC Qanda. MC, siyabonga mntanami, mina ngumuntu wale ntombi. Akusafani ke mabizo. Umuntu omdala kuba kwawo. Lesi. Yisikhokhe gokwena. Kodwa ngenithi mntanami Sithabile, uyabona ngiyayithemba leya, ngijeza ngithi ngiyayithemba mina. Sithabile. Ungabuye egameni thengalabantu. Mina ngagana ngathwala toti abathi lehlobo zonke nabazivakashele bafowethu, ngithunywa umakoti. Umakoti uthi udlulisa ukubonga kakhulu kini nonke enikhona lapha ukumsapota kulolu suku lakhe, lungelokuqala lingelokugcina, kodwa uthi makabuka abantu abala ufikelwa injabulo enkulu, uyahluleka nokukhuluma, nezipho enimpa zona nomlayezo eniwulayezayo kuye, uthi uqinisile ukuthi uzokugcina konke, uthi uyanithanda kakhulu. Amen. Nami ngiyabonga nje mfana wahlabathi uthi baba wakho wakufundzisa, awukuhlonipha mani. Asimshayele intandla mani. Sicela sishayele bonke intandla, ushayela lo seceleni kwakho umthetho siyabonga. Okay baba DJ. Lesikhathi samanje ke lalelani khuluma umthethelo lomkhono usuvete inyawo takhe kodwa shokole ngwenyama lelihleke mshitiyo. Lalelani ke lesikhathi samanje makhoda ngeke abonge namuhla la sevana mos makhoda angeke abonge la uyobonga kusasa nasemphethe umsebenzi, kodwa ke sitawucela ke sitawucela nasi school part sami lesitaceleni kwami nethi singa grade la bese sesilimata lamatafula sicela ukuthi ke leli thuba lisibongele. Sanibonani mndeni wamafu.
ayingena nale mali ingabe wana nakuthela Sibambele kahle nganaye 100 yami ungibambele mntanami ngiyajika yini ngathi uthukuthele teacher thukuthele manje thukuthele ukuthi hamba thola mapesa ngoza afike ukuthi angikwazi ukuthi ngenze kahle kahle ngithukuthele thukutheliswa injabulo kahle kahle yebo oyamazi ngalo umntana oya kwamavusi nithi Nkosi yami noma bengamisa imoto la mina vele ngiyifuna noma ngabe bengakhipha imoto ngimisa kodwa le moto uma ngabe bengenalo uthando bekuyise nene kodwa uthando into losihlaso thando umntanami hambe umze amavuso wami hambe usakhele umzo wamavuso wami ugogo wakho nandaba uthi ngalo 50 rand wakhe uyacela ukuthi nomuzi wakamavuso uphathe njengechaza amantombi amen nango uanti wakho ngani yami njengoba u100 rand uhlangene uthi hambe kamavuso ufike nihlangane njengalo 100 rand ngoba uhlukene nje njengoba lo 100 rand wakho ungakahlukani uthi nale kamavuso uhlale kanjalo Ngabe ngithunyiwe lapho sekwatalo sengithufele ngase ngiyakhohlwa. Ngithunyiwe Ephraim. Uthe Ephraim Sithabe ufuna ukukhulumela kahle kahle. Ne50 rand wathi 25 kumkhonyane 25 kumakoti wathi ucela ufuna le mali zobihlangana imali lokuthi mhlukane uthi akafuni ukubona sawubeka umconjana la yena lokufaka njuku. Ngaphethe ngathunya umakulasiwada wankabindi. Wathi naye nge50 rand Nkosi yami uthi uhambe kahle ngane yakhe amen asambeni Thabile mntaka sisiki asikizi ngifika ngalesikhathi ngo drive a long way from Van ukuthi ngize ngani wakho uthi ucela apha upheke lapha namavuso kungabulawa indlala badla abantu bakamavuso ngothando lwakho enilaziyo uhlala unjalo ngiyabonga udumelani lethu hola isasekhona sekuphelile yini buya okay buya mfuni yes sanibonani wesitha ngani yami ngalo 100 rand wami lo sithabile ngiyakwethemba ngani yami la uyakhona ufike ukhombisa ukuthi uyinkosikazi yakwaNhlabathi le ngamavuso bafike babona ukuthi sibakhanisele amen ukhohle ukutshela ukuthi uTobiya ngegrade nasakubona ngapha
Sanibonani emshadweni. Semshadweni la. Hey. Kube sicela amatafula nje sonke sishadile ngobe kumnandi. Aweli phenye lapho. Kube kungathi sonke sidlile emshadweni. Ingoma yomshado bayithathela kabi. Sanibonani emaphefeje baniphathele dipho la. Mina ningasangiboni ngaba omncane. Bakahle ke laba babandisi laba. Let's go, MP. Last ball. Siyabonga. Usasekhona lo sele. Khona ntaf. Bonga. Wonguya, wongu. Oh yeah. Siapo. Ngiyathandaza uNkulunkulu wamazulu nomhlaba
Nkosi Jehova siyabonga nyazi lezulu nomhlaba bongela simasimampondo langaphuma sikothenyanga izulu nomhlaba siyabonga Thixo lokubathiya siyabonga nyazi lezulu umsebenzi ongaka osiphalele wona sekusetshenzwe kakhulu baba abantwana bakho noyedwa uma ebuka omunye uyamamatheka akekho noyedwa Nkosi esimbona uNkulunkulu engeneme sicela indlela ke Nkosi yamakhosi baningi abantu abalapha siyacela ke Nkosi endleleni uncede abashayeli beimoto ngoba ukujabula Nkosi yamakhosi kuyonisa umsebenzi sicela wena Nkosi uthumele ingilosi yakho isithwala endleleni yonke sifike siphephile kwamavuso kasimukele ngenjabulo baba umshado uvela kuwe sicela lo mshado Nkosi yamakhosi kungabe umshado ozophela uphele Nkosi yamakhosi ngokuhlukana kwabo ngokufa sicela ubabusisela kwabantwana bakho hamba nathi Nkosi sineyidalwa zonke Nkosi yamakhosi zawumavuso zisimukele sicela konke lokhu Nkosi yamakhosi kwenyazulu nomhlaba okhona la emhlabeni nasizulu khona naphansi kwamanzi khona sicela kuwe shembe ukusiseka uNkulunkulu lomsebenzi wonke ngelakho igama Nkosi inyazulu nomhlaba shembe ingcwele ezinaphakathi amen Inkosi ngibusise amen Inkosi ngibusise Inkosi ngibusise Angihlaza nabantwana bafike bahlala phansi babhizi nje badla bangaqedi Okay kusasa sicela abakhona bebuye besitovala Amen Lapha ngithunywa ngosipalo wakho umphele Sithabile ka Antines uanti wakho uthi umphele ungambuza umavusa ukuthi ubuyaphi ngalesikhathi indoda ibuzwa uthi njengoba bobekezele kunokuthula namanje makube nokuthula amen Bese sothi nawe siyabonga nawe bothi iphatha kabi lomunye Yilesi sikhathi ke manje sekusho ukuthi ke makoti siyabonga sicela ke ukuthi nasiphuma la sihambe ngekuphepha sihloniphe emigwaqweni please sahle ukuthi ungathiwa kusasabe sibuya emshadweni kuphi kaNhlabathu kwasekutholakala iaccident please sicela ukuthi ke sihloniphe emgwaqweni sihambe kahle ne If uzoshayeka mnanzi sicela ukuthi ulale kusasa ekseni uyakhona uyahamba ne sicela ukuthi lesikhathi samanje sinike babe asivalele sicela siphakame sonke asivalele Asifaneleni thina sobabili masikune iyajabula